Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba zo1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Banqunyele Ugwayi Katiki abe Eff.Abazali Bavale Isikole Bekhala ngothishanhloko kanti ingebhe ngomselo ingozi eMgungundlovu. Sanemukelene nebeselo kwindaba zethu ze1KZNTV. Ubuholo beqembu le-EFF esifundazweni KwaZulu-Natal sebunqunyele Ugwayi Katiki kuba kwebugudluzi iqembu le-DA ekubeni yilona ke liphikisayo esifundazweni. Ekhuluma ke emhlanganweni wenhlakazi ye-EFF obubanjele eThekwini KwaZulu-Natal, lo kunobhala jikelele leqembu uMarshall Dlamini uthi kabazimisele enhlobo ukuzuza ongaphansi kwalokho okhethweni langonyaka ozayo. Uma ngenjalo bonke kubuholo baleli qembu buzophoqeleka ukudedela abanye abazosebenza ngokuzikhandla ukudlondlobalisa. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka umhlangano weinhlakazi yeqembu le-EFF obubanjelwe eThekwini, unobhala wayo kuleli uxwayise ubuholi baleli qembu esifundazweni ukuba ke busebenze ngokuyikhandla ukuqinisekisa ukuthi ke ligudluza iqembu le-DA, kungenjalo bazokwehliswa ezikhundleni zabo. U-EFF uma unikeza umsebenzi wobuholi uthatha lapho inhlangano ikhona umsebenzi wakho ukuthi uyikhulise ngoba le inhlangano yabantu ekufanele ideliver ama service abantu balindile kudala belindile. So awazi ukuthi ube umholi ozovela ufike uhlale unethezeke ungenzi lutho inhlangano ime lapho beyikhona okusho le inhlangano izokhula why kufanele uhlale khona. Sisondele kakhulu manje ukuthi sishiya ngo3%. Umsebenzi wabo ukuthi bakwazi uba overtake iDA sikwazi ukuthi sibe kwindlela yokuthi ultimately si remove ANC. So uma bezohlala bangenzi lutho babe comfortable abantu bakuthi bahlale beqhubeka behluphekile bengenamsebenzi intsha ibulawa ama drugs notshwala ngoba ilinde ukuthi kube khona inhlangano that finally ezakwazi ukuthi ithathe umbuso bese iprioritize izidingo zabo bakwazi ukuthola namathuba omsebenzi namanye ama opportunities and then bese bekhona abaholi abazokhethwa uma befika la abacabanga ukuthi sebefikile sebephenduke inkosi sebeke phakathi bafike bahlale bathi dekhe bangawenza umsebenzi ngeke sekuvumela ku-EFF kufanele uzise i-service. That is the only thing efunekayo ku-leader. If you can't give that service on behalf of our people kusho ukuthi awukwazi ukuthi uqhubeke usola. Kuzokhumbuleka ukuthi leli qembu lisanda kuba sematheni ngemuva kokuba umengameli walo uJulius Malema eyalele bonke osekela meya baleli qembu uba basule ngokusheshsha kulandela ukugqabuka kwegoda lomshado wayo ne-IFP. Ekhuluma kulomhlangano uDlamini ukhale kakhulu ngokubukelwa phansi kwabe bengamasekela nokucindezeleka kwabo. Uvezeke nokuthi beyiqembu kangeke bavume ukuba ziceshalala zamanye amaqembu. Ecacisa ngokuzokwenzeka kwabasulile uthi ke bazoqhubeka nokuba amakhansela ejwayelekile. Njengabekile ba deputy mayor they remain ama ordinary councils, so kufanele baqhubeke bayokwenza lokho bebethunywa abavoti ukuthi bawongena lapha. So bebevele beyaba council ba deputy mayor izinqumo besithathwe sebengaphakathi seba councilor, so bonke bahleli baqhubeka nomsebenzi wabo kuma council e-EFF ukuthi baservice ama communities wabo, but behleli on the opposition side njengabavoti banqoma ukuthi asibe opposition. So ilapho bebuyela khona to hold those that are running municipalities accountable to make sure that there is no corruption imali yama services services ayi yokwenza amabheshi njengasesibonile la KwaZulu-Natal that umasipala sebephenduke indawo zokwenza indawo zokudansa kufanele imali ithathwe ihambe yokuthi iyohambisa izidingo nqandi. Abantu badinga amanzi, badinga ugesi, badinga izindlu, badinga ama clinic avula 24 hours, so kufanele babuye bayokwenza umsebenzi wabo. Leli qembu liphinde lathosa abaningi ngeledlule ngesikhathi likhetha ukuvota nokhongolose kumasipala eTheku, nalapho ke bekuvotelwa ungabethembi ubuholi boyimeya uMxolisi Khawunda kanye nokugcwalisa isikhala sephini lemeya. Echaza ngalokho uDlamini useke kakukho ukusebenzisana abanakho nokhongolose, kepha banqume ukusebenzisa iqhinga labo beyiqembu ukukhipha ukhongolose ngaphandle kokubambisana namanye amaqembu aphikisayo. Asizovumela ukuthi abantu basiblackmail on how to remove ANC. Sayenza in our own terms ngendlela esithathe ngayo. So besingeke sivuke without anyone consulting us bese sihambe sofaka i-deputy mayor IFP incane kuthina to show ukuthi abahloniphi abezi kuthina bathi nina ngobe ngathi ninhlangano enkulu kunathi in terms of amavoti. Ngaso sonke isikhathi it's about them and we are tired of being blackmailed. So ukulwa kwethu ne-ANC nokuba remove on power, we're going to do it in our own terms ngoba uma silalela
sitshelwa abanye abantu action SA ithi isuseni kanje ANC iDA isitshelele ayiplan iIFP isitshelele ngeya indlela ethile ABC kusho ukuthi sogcina sabantu sesidunyelwa ikhanda senendlela yethu yokuremove ANC and sesiqalile nanga ama results uyabona KZN ukuthi it's an impact of the EFF IFP kudala yabakhona la kwaZulu Natal ANC beyibabambile bonke labo masipala only because the EFF seqalile contest aggressive lama elections. That's why half of municipalities the ANC iwaluzile. That was not the guidance of the IFP, it was the EFF strategies, and we're going to continue senze kanjalo until the ANC is finally collapsed. So we are not in coalition with the ANC in KZN. Ey'ndabeni ze-KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Abazali bengane ke ifunda ke esikoleni samabanga aphezulu eMchakwini High eMtubatuba enyakatho kwaZulu Natal badineke bavala kwisikole bekhala ngothishanhloko abathi akasiphethe kahle lesi sikole njengoba ke imphumela kaMatriculate niyehla ke unyaka nonyaka. Elinye ke lamalungu esigungu esilawula isikole lithi ke bazithathile ke izikhalazo zabazali lathi ke bazozedlulisela ke eminyangweni wezemfundo. Bekulenga ingidi esangweni lesikole samabanga aphezulu eMchakwini njengoba abazali bekhala ngothishanhloko lesi sikole befuna hambe ngenxa yokungenzi kahle kwaso kwimphumela kaMatriculate. Esangweni lalesi sikole ubukhangwa imiyalezo ehlukene ebhaliwe neveza ukuthi bamfune hambile uthishanhloko. Ilungu lesigungu esilawula isikole liveze ukuthi zonke izikhalazo zabazali bazozidlulisela eminyangweni. Inkinga ikhona ke vela esikoleni mhlawumbe ezaziwayo abayishoyo ade beyikhuluma namanje ukuthi isikole asiperformi kusukela sekuze kwaba iminyaka emithathu elandelana aya ngokwehla kunokuthi akhuphuka ama results and bayakhuluma akekho lokhozayo ophendulayo ngakho bafuna ukuthi bephendule umphakathi ukuthi ngempela kwenzekani baphendule isikole nothisha omkhulu ngakho bethu uthisha omkhulu akeke ahambe ngoba kuyakubukeka indaba zonke zizibeka. Sikhulumile nomnyango basethi umnyango asihlangane nabazali sithathe izikhalazo zabo bese ke sibathinta. Abazali bahlanganile ngaphandle kwesikole baphumanele ukuthi abafundi bazoqhubeka bafunde kusasa kanti bazobamba umhlangano ukuzama ukudingida lolu daba. Sase sivumelana futhi sabancenga abazali njenge governing board no sicela ukuthi isikole kusasa sivule kube normal day bafunde nje yonke into ihlangane abadala thina i-governing board nabothisha abanye abakwi governing board sizobe silokhuza silikhuluma lo daba kanye nomnyango. Kona nje yonke into sicelile ukuthi isikole uqhubeke idrophile khona beku 65 ngulo wenyaka 2021 ku 2022 kube 62%. So nje ngoba kusho ukuthi iminyaka emithathu lokhu kwehla idrop out ku grade 12 ke nakhona ke nasemaklasini sike silikhuluma udaba lakhona kukhona bekuvele kudinga ukuthi sibonane. Okhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal uMuzi Mahlambi uveza ukuthi akusisi isixazululo ukuvala isikole waphinde waveza ukuthi othisha bazozizwa bengaphephile ukusebenza kulesi sikole nongadala ukuthi bafune ukususwa bayise kwezinye izikole nokuyinto engaba nzima. uMahlambi uphinde waveza ukuthi ungenzi kahle kwesikole akulele kuthishanhloko kuphela kodwa kuthinta othisha abafundi kanjalo nabazali. Kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Umphakathi wakadambuza eMgungundlovu maphakathi kwaZulu Natal usabela ke impilo yawo ngomselo ingozi onqamuna phakathi kwemizi yabantu. Laba bathi ke lo msele ulokhu uqhubeka njalo nokuqhekeka kusondela ke endlini zabo kanti banovalo lokuthi ngadala kumonakala omkhulu mangabe ke kubuya ke imvula ezinamandla. Ngokusho kwekhansela lendawo uSibonga uMusa Zuma kuneyindlodla ke zemali ezakhishwa kuba kulungiswa lo msele kepha ukho umnyalakazo obonakalayo kuze kube manje. Uhlezi ngokusaba umphakathi wakadambuza eMgungundlovu njengoba kukhona umhosha obukeka unobungozi. Ludo ngavele luyingozi kakhulu njengoba nibona nje nalapha kahle kwakuyindawo nje yayi right le njengoba nilibona ngokuqhubeka kokudibheka liyingozi kanti futhi kunezingane njengoba nje ucingo lingaseke. Anyway nanti la side elingale kwakukhona indlela kodwa nje manje sithola ukuthi ayikho indlela nje ubona sekucize kwaze kwawa ngisho ucingo ngale indlela ayisekho seloze lifike emzini womuntu ngendlela eliyingozi ngayo bekuhamba izingane zesikole lapha kodwa manje sengithola ukuthi izingane zesikole ayisakwazi ukuhamba ngoba indlela ayisekho kahle la njengoba nibona ke kahle bubushiwe yonke le ndawo nendawo sekubonakala sekuyindawo ukucesha amaphara ababhemela khona nala yonke izinto njengoba nibona nje qhubekela liyamuva nje lolu tonga kakhulu for funding noma ngingazi kahle kodwa okuningi ngingasho nje ukuthi kwakukhona iproject yakho ukuthi fanele ngabe liyalungiswa lolu tonga
ngenxa yokuqhubeka kwesikhathi ke kodwa ke ngagcina ngizwa kuthiwa kunemali ezayiphumile kodwa angibonanga lutho ngagcina ngibona abantu anginalo ulwazi ukuthi kwenzakalani njengoba namanje ngisalindile ukuthi kuzolunga nje udonga. Elinye ilungu lomphakathi lithe le ndawo isiphenduke isidleke sezigilamkhuba. Inkinga nje ubusubona nje usibakhelene nasemzini abantu akusamanzi ngisho namanzi asadluli kahle yaflowa kodwa manje bamba nodoti yakona usuyingozi because even ngisho nasemzini amaphara sekulula ukuthi manje akwazi ukungena Jombe because sekucashekile manje akwazi ukucasha ekhotheni kuloku ya ngokuba wide uvuleka yabo because udlebheki yabo so and ayikho plan yokuthi mhlambe ku reinforce kube khona something reinforce wayo uthi at least ngisho ngokuthiwa kunethile ukhona into reinforce amanzi ahambe kahle noma kunetha but still ungalimali imizi yabantu or umkhosha ngagcwala. Kanti ikhansela lithe imali yokulungisa le ndawo yakhishwa. Uma ngikhumbula kahle ke uhulumeni wethu ngo2006 wakwazi uku-intervene noma wakwazi ukungenelela uma engenelela i-Department of Agriculture yakwazi ukusinikeza i-funding engango 1 million okwagcina ke mhlambe lapho kwenziwa into yokuthi kubiwe lolu donga bese kubuya kufakwa amatshe ekuthiwa amagibiyona ahambisana nobasket ecabanga mhlawumbe ukuthi akhava indawo engango 1 kilometer so agcina ke ngakwazi ukuthi enze i-impact cause njengamanje sikhuluma ukuthi isimo sithanda ukuthi sike cayi isikakhulukazi kumalungu omphakathi bese kuthi ngo2016 i-Department National ka-Environment Affairs yakwazi ukuthi isifande ngo20 million ukuthi lolu donga liqhutsheke likwazi ukuthi lulungiswe ukuze amalungu omphakathi sikakhulukazi akhele eduze kwalo azizwe phephile kuukuthi ke kulo 20 million uma ngikhumbula kahle bengakangeni kwi-position noma umphakathi ubungakangikhethi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Kulendile ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela kwa24 inyanda ezulu ngaphansi kwamasipala keReinkonyeni ogwino seningizimu nelikaMthani yakulandela ukwesula kwekhansela le-ANC uJameson Ndovela. Umphathi waka-IEC kwisifunda soKuzolile Siphiwo uthi sebekulungele ukubamba ukhetho lokuchibiyela kule wadi ngemuva kwempelasonto yokubhalisela ukuvota athi ayibanganazi ihibe. Ekhuluma ke neziko lezindaba uSiphiwo uthi kube nokuthula ngesikhathi bebhalisela ukuvota. Inhlangano yengamela ukhetho kuleli IEC ithi sikulungela ukubamba ukhetho lokuchibiyela kuward 24 enyanda ezulu ngaphansi kwamasipala eReinkonyeni ogwino seningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal. Ongumphathi kwisifunda uZolile Siphiwo uthi ngesikhathi bebhalisela ukuvota abazange bahlangabezane nezihibe okanye izikhalazo ngakho sebekulungela ukubamba ukhetho lokuchibiyela kule wadi okulindeleke libanjwe mhla ziyisishiyagalombili kuMarch. Resign as a councillor le-ANC so kwenzeka ke lento esibiza ukuthi i-by-election so that's why now we're having a by-election ku-ward 24 eReinkonyeni. So i-number ye-voting stations is affected by le by-election say 6. As an organization I would say we are ready, hence we conducted a registration and the registrations there too they were incident free and ayikho into and so far we've not even received any indication that there is someone okanye or challenger okanye mhlawumbe oloje i-objection to i-voters roll. Ubese veza ukuthi sekuvuliwe ukuqokwa kwabantu abazomela amaqembu ezepolitiki. uSiphiwo uthi lilodwa kuphela iqembu lisaletha umuntu ozolimela nokuyiqembu le-IFP. Kodwa uthi isikhathi sisakhona sokuthi amanye amaqembu aletha amagama. Njengoba sivule ngomhla ka-27 then siyabanikeza ithuba ama-candidates ukuthi azazosubmita i-nominations and so far there is only one party that has submitted. I-party seyisubmitile i-IFP iseyiyo yodwa esubmitile la ekuthini office ise-IFP kuphela but njengoba sengishilo akusho ukuthi izoba yona mhlambi ingaba yona abanye bengekho interested which then leyo nto ngenza ukuthi singaqhubekile ne-by-election makusubmithe inhlangano yodwa kodwa so far kusasubmithe i-IFP
kuphela. Esephetha uveza ukuthi umphakathi ungafaka izicelo zokuvota ngokukhethekile kusuka mhla zingama-20 kwephezulu. I-special votes applications zivulwa ngomhla ka-20 kaFebruary. I-opening ye-special votes, applications ye-special votes. Then ngomhla ka-24 kaFebruary, which is uyabala from 20 to 24, then ziyavalwa i-special votes. But then obviously as a by-election ngomhla ka-8, then i-special votes zona will be conducted for 1 day. I-home visits and voting station visits ngomhla ka-7. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Ake sithi ishelele itolo umbukelo sophinde sibuye nezinye zendaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Banqunyele Ugwayi Katiki abe EFF, abazali Bavale Isikole Bekhala ngothishanhloko, kanti ingebhe ngomselo ingozi eMgungundlovu. Owesilisa ophila nesifo somdlavuza wegazi uthi liselidi ibanga okusamele lihanjwe odabeni lwalesifo njengoba besakuthola kunzima ukuthola ukwelashwa okufanele ikakhulukazi ke ibhedlela zahulumeni nokuphoqa ukuthi baze baye kwezizimele nokudla ke indodla zemali. Umbuso omchunu osephile nalesifo kusukela ngonyaka u2012 usho kanjani ke ekhuluma neziko lezindaba njengoba umhlaba wonke ubungaza kusuku lokuqwashisa ngesifo somdlavuza. Njengoba umhlaba wonke ugubha usuku lokufundisa umphakathi ngesifo somdlavuza, iziko leindaba likhulumisana nowesilisa ohlaselwe yilesi sifo. Uvezeke ukuthi uthole ngonyaka u2012 ngemuva kokugula okungaqondakali ikhawu. Ukushaya ngonyawo lonwabo kokuthola ke usizo ikakhulukazi ebhedlela likahulumeni ngezinye zeingqinamba athi ke basabhekene nazo. Ngiphelelwa igazi emzimbeni, ngingenayo isho ukuthi ngiye esibhedlela uma ngibhizi kakhulu lo mnyaka. Mengiye esibhedlela bangifaka igazi ngiphume ngibuyele ngiphinde ngibe right 5 months phinde umzimba wami ukhathale ngifaka igazi. Ngase ngicela ukuthi bangicheck ukuthi why ngibe nalenkinga base beyangichecka bathola ukuthi nene leukemia blood cancer kwamele ukuthi ngiqaleke ngikali treatment diagnose ngihamba chemotherapy radiation akukho lula especially ngoba fanele ube ne medical aid awukwazi uthola usizo kahle ka government kuyadelaya ukuthi uthole usizo mebekulapha unikezwe idate lenyanga thoba ubuya nesimant isifa simile egazini siyala so kophoqela ukuthi kufuna ngibe kwa private hospital ngilashwe khona banthini namanje. Ngibona sengathi mhlambe iminyango nezempilo abayithatha nga serious njenge COVID lesi sifa basithatha nga serious basesineminyaka mawubheka iCovid yavela isikhashana esincane bayigijimela phezulu but cancer yababulala abantu abaningi babulawa ungabi nalo lwazi and then noma setholile athe seqale lashwa uhulumeni kuthatha isikhathi eside iprocess ukuthi agcine laphekile bengayithathi nje kube ngathi into serious. Isiqubulo sanonyaka sithi ke close the care gap nakuba inhlobo zomdlavuza zahlukahlukene zinhlanu ezijwayelekile kuleli okungumdlavuza webele, owomlomo wesibeletho, i-colorectal cancer, owamaphaphu kanye ke nowamankwahla. Ngokucaningo lwenhlangano yezempilo emhlabeni jikelele babalelwa ku-342,000 abesifazane abadlule emhlabeni ngonyaka u2020 uwodwa nje vo ngenxa yomdlavuza wesibeletho kuleli. Ama symptoms uphelelwa amandla, ungabi nalo igazi, ungakwazi ukuhamba, uvuvukale, so ungakwazi ukudla. So into nje umzimba wakho unciphe uphinde uvuvukale kwenzeka izinto nje eziningi ngeke uyitshene ukuthi namhlanje kuzenzakalana ungenzeka uyimisela ukuthi uzovuka usebenze kubulala uzizwe une-energy mawuthi uyavuka kuseni energy onayo so awuna into specific engathi kuphethe ngoba usuke wonke umzimba wakho wonke uneyinhlungu wonke umzimba wakho. Ngingafisa ukuthi nina abantu noma uhulumeni enza ama-campaign aninga inform abantu ukuthi kufuna lesi sifo basithathele serious. Siyakwazi ukusizakala ukwazi ukuthi uhlale iminyakana unaso ngoba abantu abaningi basazi ukuthi siyabulala vele siyabulala kodwa ngama uthola information right wathola ukunakekela okuright ngoba into abaningi babulawa i-treatment ngoba
engenayo information ukuthi treatment uma isebenzisa ama side effects ifuna bhekane kanjani nawo. So zonke lezi zinto ezinjalo abantu bayafundiswa nokuthi ke isheshe isystem ukuthi kusiza abantu noma indlela uhulumeni enza ngayo ukusiza abantu abanecancer. Uma isetholakala ngalokho kuthiwa ubuya inyanga ezayo noma blood test menziwa aphuma emva kwesikhathi eside 7 days esibeni isifo sibe simudla umuntu egazini. Ukujwayela ukuyihlola emakhaya kanye nokujwayela umtholampilo uma ke uzwa ongakuqondi emzimbeni ngezinye zezinto ezigqugquzelwayo ukuqinisekisa ukuthi ke isifo somdlavuza sihlonzwa kusanesikhathi. Omama siyayisithi encourage izingane zabo zamantombazane encourage omakoti nabo omama bazigade ngoba umuntu uzoyithola esedlule emhlabeni noma esegula kakhulu affectwa isimo kanti uma ngabe besisheshe sasibona sizokwazi ukuthi singakwazi ukuthi sigwemeke. So lemdlavuza le okuyiyona yona ekwazi ukuthi igwemeke kusenesikhathi siyayisifisa ukuthi sisheshe siba encourage abantu ukuthi abateste so that bengeza ukuthi baze bagule kakhulu isidingo singekho. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu ngesethekwini. Usomlomo womkhandlu omhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal uTobias Gumede uthi ukukhula ngaphansi kwesimo esinzima ikhona okumenza wanekelela abafundi ababalelwe emakhulweni amathathu ngecathulo kanye nemsubelo kubafundi abasuka ngaphansi kwamawadi alo masipala umhlathuze. Uphakathwa uphinde wanxusa nabanye osomabhizinisi ukuba baphosa itshe kesivivaneni kubafundi abaswele. Injabulo ibibhale ebusweni kubafundi kanjalo nakubazali kenkathi usomlomo kamasipala umhlathuze uTobias Gumede yanikelela ngezicathulo kanye nemsubela kubafundi abangamakhulu amathathu. Labafundi bebesuka kuwona wonke amawadi angaphansi kwalo masipala. Omunye wabafundi othola izicathulo udlulisa ukubonga nokujabula kwakhe. Ngizothanda ukubonga kuba uTC Gumede for usinike izicathulo. Abafundi abathola izicathulo bangaphezulu kwa 300. Ngalokho sizothanda ukubonga kakhulu ukuthi sizokwazi nathi ukuthi sikwazi ukusiza uma sesikhulisa sikwazi ukusiza abantu abaswele ngaphandle ngoba kusifundisa kakhulu ukuthi kubalulekile ukupha isandla kulabantu abaswele icathulo. Ngakho siyabonga kakhulu kuyena noMama Gumede. Usomlomo uGumede uveza ukuthi ukukhula naye idonsa kanzima yikona okumenze waqhamuka nalo luhlelo ukuze kusizakale abantwana. La ngisuka khona ele ngikhule ngayo ngikhumbulile ukuthi impela nami kwasakancane ngasifunda isikole ngoba ngangiswele icathulo ngiswele umfana wesikole sonencwadi. Manje ke ngalesikhathi ngafisa ukuthi umuntu esaphila akwazi ukuthi anikele back to emphakathini ekwazi abantwana abasakhula ukuze nabakusasa babone ukuthi impilo yabo ihamba kahle. uGumede ubesenxusa nosomabhizinisi ukuba balekelele ngoba kunemndeni edonsa kanzima. Inhlaba ikhwelo kwawonke umuntu even nathi as counselors emsakazi uma umuntu ngamunye ubenganikela anikele back emphakathini anike bafundi miningi imphefumulo bese ngisiza abantu abaningi basala ngathi. Ngakho ke ngiyanxusa ukuthi ke nosomabhizinisi nje emphakathini abanikele kusiyami ukuze isize sethu siphambili ngoba intsha le ekhona sithembe yona ukuthi uma ifunda noma ethi ukuthi sithini isimo njama semsebenzi kodwa kuhle ukuhlala ukhona okuphetheyo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Isikhungo esiqeqesha abantwana abakhubazekile ngendlela ezahlukene iSwana School and Assessment Center esempangeni enyakatho nekamthani yasibungaza iminyaka eli-18 sasungulwa. Engxoxweni kekhethekele nezikole zindaba lo ngumsunguli lesikhungu noMakhaya Swana uthi mkhulu kakhulu umehluko obonakala kubantwana abafunda kulesi sikole njengoba ke isimo sambo siyashintsha singafani nanjengoba babekade beqala kulesi sikhungo wabesekhuthaza abazali ukuba bangabancishi imfundo abantwana abakhubazekile. Umbungazo weminyaka ecele 20 kwasungula isikhungo sokufunda sabakhubazekile ngendlela ezahlukene saziwa ngokuthi Swana School and Assessment Center esempangeni enyakatho KwaZulu-Natal kushunyelwe kwivangeli lokuba bangacwaswa abantu abakhubazekile kepha kumele banikezwe nelungelo labo lokufunda ikakhulukazi abantwana. Lesi sikole ke senza umkhulu umehluko ngokusiza ngokwezemfundo kulabo bantwana abakuthola kunzima ushesha babambe lokho abakufundiswayo. Namhlanje we just celebrating God ukuthi we have traveled so long because our school sethu starting in 2005
and namhlanje usuku esaqala ngalo lo umnyaka wesi-18 lo sikuwe. So sibonga uJehova ukuthi kuzo zonke indlela besinazo ezenyuka kodwa sikwazile ukuthi sifike at this age. Akusho ukuthi indlela iba smooth all the time, akusho futhi ukuthi iba bad all the time. So it's just kind of an ups and down whereby ufanele sikwazi ukuthi konke lokho esikwenzayo kodwa sikubeke kuJehova ukuthi uyena osiguidayo, uyena futhi osithathile wazosibeka la sesikhona manje. Abazali bayeluleka ukuba banikeze abantwana ilungelo labo lokumthetho sisekelo wezwe lokufunda kanjalo futhi nabantwana abakhubazekile ngokwesintu babehlonishwa kwaZulu. Hayi ngiyawubona umehluko especially kuba active ngoba endlini nje ehlale up and down engakwazi ukuhlala nje kusofa u30 minutes nje ukuthi uzohlala nje athi ubuka iTV engakwazi mase sontweni sihlezi useyasukuma usefuna ukuhamba uya abe up and down njengamanje nje mase sontweni sihlala iziphuma inkonzo ehlezi phansi mayisekhaya usiyakwazi ukuhlala umtshele nje ukuthi uzohlala phansi la uyahlala nje manje nefamily abuka iTV noma sise restaurant usiyakwazi nje ukuhlala hour nje usiyakwazi ukuhlala phansi abuka iTV. So ngiyayibona kakhulu improvement. And sometimes when he was not able to talk a lot, the one word that the disabled person said in the household was taken very seriously because the household began to say the ancestors are saying something here. Lo mcimbi ubuhanjelwe ngabavela ke inhlakeni ezahlukene ezomphakathi kubalwa kosomabhizinisi abezenkolo njalo njalo. Ake sithi ishelele futhi ezitolo umbukeliso ubuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazi indaba okuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Banqunyele Ugwayi Katiki abe EFF abazali Bavale Isikole Bekhala ngothishanhloko kanti ingephe ngomselo ingozi eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.49 cents kuyidola laseMelika bengu 21.8 cents kupondo waseBrithani libe ngo 18.87 cents kueuro yase-Europe intengo yegolide yona me $1,874.65 ounce kuthi intengo yoyilo ngahluziwe bengu $79.94 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sikhulu isililo ngokudlula emhlabeni kwenkakha yebhola kanobhutshuzwayo yeBafana Bafana yake yaba ngokapteni weqembu lekaMagebhula Orlando Pirates uJohn Mweto odlule emhlabeni namuhla ekseni eseneminyaka engama-55 yobudala. Mweto ngokudabuka kweSoweto egoli wabambe ikhulu iqhaza ekutheni ezimnyama ngenkani ezinqoba indebe yangonyaka 1995 ye-African Cup of Champions Club esibizwa ke nge-CAF Champions League manje. Inhlangano ngesike ethi ibhola lezinyawo kuleli safa isibeke ngabanye ababadlulisa amazwe enduduzo ngokushona kaMweto bebuya teketiswe ngelika Captain Dunge nokubika ukuthi ukugula kumqaleke ezinyangeni eziyishagalombili ezedlule. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Yiyani nabakaqamba lankomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangano kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khuma ukuze kube ngokuzayo.